Nkuleko, as long as izofaka ama political party izosinikeza inkinga. Ngiyakutshela uma ngabe vele bazoyeka the way bayeka ngakhona sekungenelele indaba zamakhoti ukuthi ubani uthizeni ngama racist izosinikeza iproblem. Ngicabanga ukuthi bekumele bayilungise njengoba sisho bayilungise fast lento le uYugo Bros axolise la kumele axolise khona noma ngayimini lento then isiqhubekele phambili because njengoba usho mention uShakes Mashaba you remember ukuthi beyingaqala ePulukwane icala le team ya 2002 lebe yedlala iWorld Cup even before that khumbula ukuthi bekudlala ama friendly wadlala neJamaica kunabadlali ababiza abangezi base Orkant then uma dlala neEngland wafuna ukudlala ngalama local adlale ngawo ngeJamaica bathi no angeke usitshele isafa yathi no abadlali kumele bafike bazo prepare for iWorld Cup kwaba nenkinga so uyabona ukuthi izinto esifana nalezo kumele ukuthi kulungiswe before siyabona amazwe amaningi abane problem last week bosasho la kunamazwe amaningi lasidlala na ku World Cup basuke baba nenkinga namanje yaqala inkinga and kuzoba nama excuse uma ngabe mhlambe asidlali kahle ku AFCON mina ngicabanga ukuthi abayilungisi isafa izama ukulungisa lento le babone ukuthi bayisolve kanjani kuleko sifocus ku national team ku AFCON. For breaking news, go to itiskitimes.co.za.